Mfundisi uDlala wala kuleli zwe umuzi useMpompozela lala kubonkosi wesizwe samabovu. Inkosi yamaNazaretha izodlula la ngenxa yokuthi ya sahamba nayo siyocela inkosi yesizwe yocela ukuthi ubaba adlule la ngesikhathi edlula eMpompozela. Manje njengoba ke esina inkosi yesizwe icelile ukuthi uNkulunkulu kadlule la ngesimo sokuthi izwe la livamise ukulwa nokuthi uShembe wafika la eMpompozela, wafike amanzi engekho, agcine seba khona. Uyathanda ukuthi inkosi kinyathele emzini wakhe ukuze mhlambe kuphele uthuthuva lokulwa kwabantu kuleli. Ingqungqulu emaphika banzi magalela nzima kayibethi yabhakela ibethene nenkulu emoyeni isibantu yadela ngomphoso wenkuzi ikhipha namakhizane eyakithi isukume yatholoshe enyasala ibhabhalele njengecela impinda mkhandla kakhethi nabosazwayo ugadlile dovatova amakhanda amana amagama nje kusasizoyina napho sawuthi songolozela abantu ngonyazi thabe ngathandi ukuyifakaza ngoba ifakaze isihlele sihayise inkondlo evunywe izihlahla lotshani umkhatho inelela ngenkulu inhlokomo jikijela imhlaba ngengcwele izwa zomzinyathi zayithokozela abasengobeni bahlala manzonzwana njengabe imukayo besebe izulu edume phezu kwamatabetulu labanye labathi cha abanenhlahla abaneshobolo bendlula icephu sebenyumukele benjengomchithe enhlalo yofundo likhothi azaqaleka cishe zabhobhozeka imile njengamampunge bantu bangakaseme esithoseleni ngomafuna ununjengethi inhlabamkhosi ngeyakithi behlekisa ngendlunkulu isemanzini ikhombe engayizivela ikhombe ephalamende njengophaka impi sibhadlaze segama iyalo ukuphuma emloyeni linjengenkabi ejokeni lithi izwelwe inkosi yamaqadi yaligaphulwa kaningi nansi abaningi sibhame esidume ngemumva ingalo lokuphuma ngaphambili sidutshulwe nomlise efulathele kuye kwamanzana amachophe ebheshu kwisho igwebe eshaya umzukulu babhombela okhomba abantu bamathandanhliziyo bayabakhanda kwasalashela iziphotho balema phansi ngamakhanda njengabaswela amageja namhlanje bamshashadu ogiye esikhosondweni izilanyakaza bagiya ngamakhosi kwamnyama phansi uyehlise wayenyusa inkundla yaguga dlale ngenkosi yakangcobo idlale idlala kanjani yashishiliza yehlangisa isihemu ukumhlophe ibukhombe enyangeni umbisholo webukhomba lapho engazi khona eyasemthandeni lami lesilamula kanjani isopha ukwenzelela idlale ngehemu yaqopha inkundla theyisiwe welamadoda quma sengathi ahlatshwa zikhala umqhele uchaneke enyangeni hamba yasala noshenge isibili esinye kungusommeli esinye kungusomfungisi umanyolo usemakhosini ebandla lithi homi homi inkosi ngeyethu sacwile isidobha etshwaleni osukuma inyoka zagodhola ziphupha ingomali bikezele uthingi sahlezi emfihlweni lathi udakwa kusuthu ukhabinala kusasezikhotha imbi. Yebo baba. Ya, ufuna uma ngiqeda la ngoba ngazi nje ngibona bangumdidisi. Nali itype lady, bona kusithiwa imoto kababa. Ufuna ningene ngitolo ngibona kababa.